iqiniso amgobhoze amduna ababegobhoze amavila abegobhoze utshani umbathambata ujuba bahlutha amaphiko basela futhi uyise walenza watsho ngabuba wathi ngesithuthu sasomphetyana amayakayakana esisanamanga namaqiniso umgobhozi kamduna ababegobhoze amavila abegobhoze utshani umbathambata ujuba kunjani nansi ingane ya ubaba umvazana uyithalaze impisi uhlanu Ashela waphela magama lokho njangethembisa ashela waphela magama lokho njangethembisa avuma ekuseni bengithe angikhoshwa ukuthi ngiyashada mara ke ngishadile sekuvele kwashade noma ngazi kanti kodwa ngiyabonga ngosuku oluhle enilwenze laba impumelelo kakhulu ngaphandle kwenu noma kwaba khona nengozi kodwa ngiyabonga kakhulu into eningenzele yona cela uNkulunkulu kaShemba nandisele khulu umsebenzi nomsebenzi omuhle niwenzile siyabonga kakhulu bekusuku lethu lomshado namhlanje bekusuku lomlando qophe kumlando namhlanje hayi umshado uqophe umlando okay hayi ubufakazi bokuthi ngiyayithanda le ntombi ngeqiniso lami le ntombi le ngiyayithanda ngayo forever from when from 10 years yale ntombi ngixoxele bafowethu mhlambe nina nazi ngishela u10 years yonke 10 years le ntombi ingafuni izogana ngonyaka wesi11 siyabonga kwendlelani thank you ndlelani siyabonga le ntombi singenile emagcekeni obuzi kamkhulu thank you ekugcineni kuyasho ukuthi ukubekezela kuyasiza ngiyazithemba ukuthi ngiyakwazi ukubekezela kodwa nje sekukonke bafowethu siyabonga sibonga nje nothando lwenu nihambe nathi le ndlela sandlula kuyingqinamba eziningi kodwa ekugcineni ebesingathembi nokuthi benizoba khona kodwa nakwenza ukuthi nibe khona futhi nje ngesikhohle uNkulunkulu bafowethu anikhumbula ngoba enisenzele kona iqiniso lodwa nathi sithembisa ukwenza iqiniso nathi sifisa uNkulunkulu asiphe amandla ngempela iqiniso silenze iqiniso yini ngoba nilenzile iqiniso yini siyabonga ngwakwazuma ngeke ngathunywa umndeni wakwaShezi ukuthi uyacela ukuthi ngizoba umkhongi ngizoxhumanisa umndeni wakwaShezi nomndeni wakaSithole ngijabule kakhulu abantu bakaSithole bakaShezi balobole kahle kaSithole nenkomo futhi abazikhiphile futhi azibakhalisanga umsebenzi esiwenzile ube muhle kakhulu ngithokoza kakhulu namhlanje ukuthi uNkulunkulu sesifika emaphethelweni nomsebenzi ababe ngithumela bona ukuthi baganiselane mina ngokwami ukuganiselana kwalabantu bakaSithole nabantu bakwaShezi nginesifiso nomthandazo wami ukuthi
engathi umshado wabo ngaba impumelelo noma sebeganene futhi nginesifiso futhi ukuthi kube khona ukuthula nothando nokubambisana kulomsebenzi ukuhlanganisa abantu mabeganana kufanele mawumkhongi ubizwa kuthiwa umkhongi mawumkhongi kufanele ube neqiniso ube nesibindi nesineke futhi ngoba ziningi indawo ofike ubone khona ukuthi mawumuntu ngeke uzuzimele uzudlule kuwo kodwa nginesifiso ngiyabacelela namhlanje sibefike egcineni ukuthi umshado wabo asingathi kusasa siyabona sekunomsindo phakathi kwabo siyabacelela ukuthi kube nokuthula bathola abantwana umuzi wabo ukhule bethi noma sebebadala besikhombe bethi lathina sayashada kodwa abantu abahlanganisa naba siyabonga ingathi uNkulunkulu angabakhumbula inkosi izibabusise Igama lami uNomcebo kaSithole. Namhlanje size emcimbini kadadewethu ongumshado eDrizik plot 13 uyashada. Engimfisela khona nje ngimfisela ukuthi engathi ngaba nomendo omuhle abe lo muntu awuyena angashintshi. Ngiyabonga. Igama lami Bawinile Sithole. Umakoti ngihlobana Bawinile Sithole ngikhona ngapha eOrange Farm. Umakoti ngihlobana kanjani naye ngudadewabo omdala kamakoti ngibuye ngibe umphathi wakhe ke ngokwesonto. So uThapsile Sithole uyena oshadayo namhlanje njengoba size lana nje sihlangene ngoThapsile Sithole ukusuku lwakhe olukhulu namhlanje. Umagcini emantombazaneni sithi kuphela amantombazane kumama. So nje ngijabulile kwelinye isayidi angijabulanga ngoba seyangishiya kodwa ke umntwana okhule ehlonipha kakhulu. Uyahlonipha nje yena kakhulu akukho okuningi engingakusho khona manje ngoba ngibathu emotional ngaye kodwa nje ngiyajabula ngiyambongela futhi njengoba ethola umendo la ekhaya kwaShezi. Ngibonga kakhulu noSibari into ayesenzele sona ukuthi asihloniphe somndeni wakaSithole amthathe udadewethu amphelelise senze konke nje kufanele. Ngisibonga kakhulu.
kumakoti wakubo omdala. Bese kuthiwani ngimfiselani? Ngimfisela nje umshado onempumelelo engathi angahlala njengoba nami ngihleli nje kubo. Sengihlala u-20 years kubo. Yena-ke ngifuna ahlale ngaphezu kwalokho, ahlale kudlulele. Ngibafisela umshado omuhle nje kahle kahle, babe nempumelelo, babe nemali eningi. Imali nje, babe nemali eningi. Siyabonga. Sesiqedile. Sengiyaza njiliwe, oqama phela kungibelelendleleni. Sengiyaza njiliwe, oqama phela kungibelelendleleni. Ashela waphela amagama, lokho njangethe imbiza. Igama lami nguSisiwe wakashange uduma kude uThabisile Sithole ingane kasisi wami. Namhlanje umshado wakhe ngijabule ngendlela eyisimanga. Ngijabuliswa nanokuthi ubaba uShezi uDlaba namhlanje ufike egcineni akekho omunye unkosikazi ophinda amthathe ingenile ingane ezalwa uMaduma kude. Ngiyabonga.